Kulonyaka inhloso yale ngqungquthela eqale ngoLwesibili bekuqinisekisa ukuthi umphakathi ufaka uvo lwawo futhi ubambe iqhaza ekuqhutshweni kwezinhlelo okubalwa kuzo nokulethwa kwezidingo. Umengameli uCyril Ramaphosa udonse ngendlebe osomabhizinisi abaqhuba ukusebenza ngomasipala ngokungemthetho. They are interested in the money, not the services that are being delivered for our people. That must now come to an end. We can no longer allow municipal infrastructure to be deliberately ruined so that preferred private companies can take over critical functions like providing water. Do not capture our municipalities. Enkulumeni yakhe ebhekise ezweni isona ngoNhlolanja, umengameli wathembisa izwe ukuthi uzojuba amasosha azolwisana nokumbiwa ngokungemthetho kwegolide. Undunankulu waseGauteng udlulisa amazwi okubonga kuRamaphosa njengoba ethi lesifundazwe sesiyinqobile impi yozamazama. Honorable President, we asked that illegal miners were creating havoc in our communities. We pleaded with you to send soldiers in our province. We come back to you, President, to thank you heartily. The soldiers have resolved. Ezinye zezinto atuswe ngazo umengameli ukuxazulula izinkinga zamanzi ezingxenyeni zaseGoli. Last month we opened the 26 million liters Brixton water tower that have now finally resolved the water challenges that we had in the middle of Johannesburg. Undunankulu waKwaZulu Natal utshele lo mhlangano ngokuphumelela kwesifundazwe ekubandakanyeni ubuholi bendabuko ekuthathweni kweinqumo eziphezulu njengengxenye yokuletha iPhalamende ebantwini. We have also a deepening and the integration of traditional leadership into governance. Approximately 98% of municipalities now have Amakosi participating in executive structures. Kwezinye zezinto ezihlaluke kule ngqungquthela eziphakanyiswe umengameli ukuthi uhlelo lokunikezelwa kwamathenda kufanele libandakanye umphakathi ukuze kuqinisekiswe ukuthi izihlobo zabasebenza kumasipala ayihlomuli ngokungemthetho.